Siyabingelela. Uyabingelela-ke namhlanje uDr Spikili. Uyishingishane zomoya uma uvula kuvaliwe. Ingqungqulo eshaya amaphiko phezu kwemizi yamadoda. Sithi uhamba bangamthanda bezizwe. Sanibonani nonke, siyanibingelela kuphi nakuphi la ukhona khona. Usekhaya, ukuphi usemgwaqeni, ukuphi la ukhona khona. Siyakubingelela namhlanje. uDr Spikili-ke lo nibingelelayo. Bonke abantu-ke nje abazi uDr Spikili nabangamazi wonke nama-subscribers ale channel kaDr Spikili, siyanibingelela namhlanje nonke, sanibonani. Cha-ke namhlanje ngithi angivele namhlanje ngoba sezikhale kakhulu iy'ngcingo, bakhala kakhulu abantu bathi ayikhona kade sakugcina, kade bagcina ukungibona ngivela la kule channel. Cha, akonakele lutho nje, into ekhona khona nje nami bekade ngihambile ngisemazweni. Njengamanje nje ngiyabuya-ke ngiphikelele khona emakhaya. Sasuka khona emazweni la nami kade ngibizwe khona-ke ngiyokwenza okuthile nokuthile. Ngeke ngize ngikuchaze ukuthi-ke bengiyokwenzani lapho-ke. Bayangibuza kakhulu-ke abantu, bangibuza ngendaba i-special sika-Dr Spikili lesi esigcine sikhuluma ngaso. Abantu bayabuza ukuthi ngabe sesiphelile yini i-special. Cha-ke ngithi-ke kubantu abakhululeke abantu kakhulu ngoba umsebenzi wami phela yikho lokho ukuthi ngenzele abantu izinto ezinhle ukuze abantu bathole ukusizakala. I-special-ke uma bakhuluma nge-special ngibavumele abantu bacelile ukuthi bacela singasheshi siphele. Ngathi cha, ngizonenzela njengoba nishilo, njengoba nicelile. Okusho ukuthi ngamanye amazwi-ke i-special sika-Dr Spikili ngangithe makuphela le nyanga, ngangithe mhla ka-15, from mhla ka-15 ukubhekele uma kuphela le nyanga, njengoba iphela manje siyaphela naso. Kodwa-ke cha, siyaselula-ke manje le special. Sithi-ke manje cha, njengoba inyanga izoqala sizosidonsa futhi ukuze kuyofika umhla ka-15. Silokhu siqhubeka sisebenza ngokuy'khandla. Njengoba bengisho evidweni eyedlule ukuthi cha, bengisebenza ubusuku nemini impela ngilungisa zonke izinto ukuthi abantu sifisa zonke izinto abantu abangayidinga bayithole zikhona. Sithe-ke solungisa kakhulu izinto ezithinta iy'nhliziyo zabantu nabakhathazekile nasemphefumulweni wabo. Bophuma kwa-Dr Spikili bephilile. Ngabe umuntu uney'nkinga zani? Oney'nkinga zamabhizinisi yakhe, oney'nkinga zomsamu, oxakwe izitha, nongawutholi umsebenzi, bonke labo bantu abanjalo, nodinga ukuhlola, bonke nje nabadinga ukuphakanyiswa ngoba-ke vele kuyaziwa ukuthi laphaya ka-Dr Spikili into okuyiyona kakhulu esibhizi ngayo, sibhizi ngabantu abafuna ukuphakanyiswa, abakhala ngokuthi sebakhathelwe inhlupheko. Baphakanyiswa-ke abantu laphaya nangendlela ey'ningi nje abasizakala ngazo. Sithi-ke bonke abantu ngiyabatshela nje ukuthi cha, bakhululeke laba sebeshaya uvalo ukuthi special sesiphelile. Cha, asikakapheli. Bafona abanye bathi cha, abakhonanga ukufinyelela, baphazamisekile ngenxa-ke yalezo yizathu nalezo yizathu zokubambeka. Kodwa-ke manje sithi cha, abantu ababeke umoya phansi, amaphaphu phansi, special asikakavalwa. Sizosidonsa nje kuze koshaya umhla ka-15 ngoba kakhulu silandela bona abantu, sibone ukuthi abantu bathini. Siyabalalela nabo uma bekhuluma ukuthi bayacela. Yilokho nje namhlanje aziningi kakhulu iy'ndaba engiza nazo, ngisho njalo nje kubantu ukuthi cha, kusenjalo impela kashintshi lutho. Laphaya kwangena ukukhala kuphuma ujabula, kusenjalo namanje usazongena ukukhala laphaya uphume ujabule. Zinjalo-ke iy'ndaba. Abantu-ke ngiyabakhuthaza ukuthi-ke angixolise kakhulu kula bantu abathi bayafona, abanye bathi angikhonanga ukuphendula ama-calls abo. Nibaningi kakhulu abantu abafonela mina, abafonela uDr Spikili, baningi kakhulu ngendlela eyisimanga. Ngiyacabanga ukuthi no-100 mncane. Sonke-ke sincelisana kuyo le foni eyodwa. Njengoba iy'namba zika-Dr Spikili ziyi-2 nje, i-1 eno-WhatsApp, sincelisana kuyona nje sonke. Umuntu uma ngabe engamphendulanga
angadlulisa nje noma 1 hour noma 30 minutes noma 15 minutes aphinde afone ngesinye isikhathi ngoba kuyenzeka ngibhizi kakhulu. Kuyenzeka uthole ukuthi isikhathi esiningi-ke umuntu uma ezofona uzothola ukuthi ngisebhizi or ngisahlola ngeke ngikhone ngaleso sikhathi ukuthi ngi-anse ucingo. Yilokho nje angakabi naye-ke nomuntu ozophendula iy'ncingo. Saphendulwa yimina nje ngqo iy'ncingo zami. Yilokho nje abantu abangakhathazeki kakhulu uma efonile umuntu wangangithola adlulise esinye isikhathi aphinde afone. Kodwa ngenza sure ukuthi nginike isikhathi sokuthi bese ngiyabuyela kubo bonke 1 by 1. Kuhle futhi uma uphinde wabhala naku-WhatsApp ukuze ngikhone ukubona ukuthi kunomuntu la ushiye imeseji khona laphaya ku-WhatsApp. Yilokho nje akuningi kakhulu-ke. Vele-ke ama-directions aza ka-Dr. Spikili. Ngaso sonke isikhathi ngenza sure ukuthi ngiyawasho ama-directions ukuthi-ke nje vele nje usuka eGoli, usuka kuphi kuphi, usuka eMtuba, usuka eThekwini, usukaphi. Moya ka-Dr. Spikili nje ikwaMhlaba uyalingana, ugibela iy'moto esuke ziya kwaMhlaba uyalingana kodwa eBhambanana. And then bese wehla wena eMathayini isitobhi sakhona. Uma ususeMathayini-ke suke sekuseduze indawo khona ukuhamba nangey'nyawo noma futhi uyahlangatshezwa khona kwa-Dr. Spikili ukwazi ukungena ekhaya kwa-Dr. Spikili. Yilokho nje akuningi kakhulu. Ngizonipha nje inamba zami zocingo phela zihlobo zami. Inamba ka-Dr. Spikili ithi 071 106 9603. 071 106 9603. Bye-bye. Cela ningibambe evidweni elandelayo. Ngiyabonga. Bye-bye.